Take, for instance, Chris Excel, the one who said they are collecting money to Ubhayizile uMkhwanazi kodwa isengalungi izinto. UMkhwanazi ubhayizile. Kusho thina singomakhanya ngoba siyayihlola izinto sicubungule sizibheke sifake iso elijulile sibone ukuthi isahamba ngakho na. Cha, so far isahamba ngakho, kodwa angeke lisavela lonke iqiniso. Yes, iqiniso selivelile futhi lisaqhubeka liyavela, kodwa kuna kunenhlobo yeqiniso, kune level yeqiniso engeke izisavela, ngoba njengamanje kusetshenzwa ukufihla lona lelo qiniso elinzima. Ingakho ke ngithi mina uMkhwanazi usuke wayikhulumela eziko, suke waqala ngokuyikhulumela eziko la sithi khona ubhayizile. Ubhayize kuphi na uMkhwanazi esewenze kangaka umsebenzi wakhe, wadalula imfihlo? Kumanje kubhizi kuyaboshwa nabanye, uyabona ukuthi bayaphakathi ejele kule ndoda le uShedrack Sibiya. UMkhwanazi bengifise ngathi before akhulume kakhulu ngale ndoda, engathi ubeqale wahamba phansi, uyabona, wayihambela phansi le ndoda, ayi-investigate ingazi, ayi-investigate isinyenyela. Kunezinto uMkhwanazi abezozithola ezijule kakhulu kunalezi azaziyo ngale ndoda. Uzokhumbula ukuthi le ndoda ike yaxoshwa esiphoyiseni phambilini. Ithe mayixoshwa esiphoyiseni le ndoda yayi-challenge enkantolo leyo nto leyo, yaluwini icala, ya-reinstatewa, yabuyiselwa esiphoyiseni. Ekubuyiseleni kwayo le ndoda esiphoyiseni, ithe ingakaqedi nonyaka yabe seyihleli kule position ehleli kuyo njengamanje ka-Deputy National Commissioner. Ubani le ndoda? Le ndoda esiphoyiseni yabuyiswa uPaul O'Sullivan. Niyamkhumbula lo mlungu wempandla lo khuluma kakhulu against uMkhwanazi, uPaul O'Sullivan. Mhlambe ke angilipronounce kahle igama lakhe, kodwa linjalo nje, Paul O'Sullivan. uPaul O'Sullivan uyena owabuyisa le ndoda, eyibuyisela esiphoyiseni ngamandla anawo lomlungu lo ekuthiwa uPaul O'Sullivan. Wabuyisela le ndoda esikhundleni emaphoyiseni. Akagcinanga ngokuyibuyisela emaphoyiseni, wayilwela ukuthi le ndoda ayibe kwi-top position emaphoyiseni. uPaul O'Sullivan ke isigebengu esidala, uyena lo mlungu lo obesebenza kakhulu ukwenza ama cover up eyintweni ze-corruption eyiphathelene ne-ANC kanye ne-DA, uPaul O'Sullivan. So uPaul O'Sullivan, njengoba eyi-center part emi phakathi nendawo, eyibambe ngapha nangapha inqola, ithi mayitshekela ngapha iphakamise ngapha, ithi mayitshekela ngapha iphakamise ngapha, eyibambe kanje ngamaketanga, efuna yonke le yombili lamasayidi angawi, usebenza ukwenza ama cover ups. uPaul O'Sullivan usebenzisa uSibiya, uShedrack, ukwenza ama cover up ecorruption. Ubani uSibiya? Ubani uPaul O'Sullivan? uPaul O'Sullivan usebenzela elinye India elibizwa ngoZanaid Moti. I once had i-opportunity yokuthi ngibe seduze kakhulu nale nalo baba loyo ekuthiwa uza uZanaid Moti. Ulapha ya indawo yakhe ahlala kuyo ilapha eSandton, mawusuka eMandela Square ubheke eHyde Park Shopping Center. Uwe uhamba ngalomgwaqo lo, ngiyalikhohlwa igama lalo lalesa stradi esikhulu, ngazi noma uWinnie Mandela noma sibizwa ngani lesa stradi esikhulu. Oh no, le stradi sibizwa ngo ngoKillarney Road. Lestrade esibizwa ngoKillarney Road esisuka lapha ya ngase Mandela Square eSandton, sihambe lestradi siye eHyde Park. Ilapho ke indawo yalobaba, umuzi wakhe noma inkampani yakhe noma ibuilding yakhe, lapho kuleso stradi leso between iMandela Square neHyde Park, la kuhlala khona uMalema. Malema uhlala eHyde Park khona eSandton. Between iMandela Square and Hyde Park, in between kulomgwaqo ekuthiwa iKillarney Road, ilapho ke la leli India leli ekuthiwa uZanate Modi elihlala khona. Umuzi walo muhle, iglass house, ine aeroplane phezulu eroofini, ine aeroplane. Uhlala khona ke lo baba osetshenzelwa uPaul O'Sullivan, uPaul O'Sullivan osetshenzelwa uShadrack Sibiya. Yini umsebenzi wabo? Benza ama cover up ngoba uZanate Modi igangster endala, isigebengu, umgulukudu, yinja. Yena ke big boss la eSouth Africa makukhulunywa ngama drugs nama ngama drugs cartels. Uyabona ke uZanate Modi, lalela la, utshelwa yithi singomakhanya njengamanje, unqondongqondo wokugcina ngci ngci ngci. Ayikho i-drug cartel kuwo wonke lawa abalwa uMkhwanazi, ayikho engaphezulu kukaZanate Modi la eSouth Africa. Utshelwa yithina, ngithi singomakhanya. Ngike ngamgada lo baba, njoba ngikutshela nje, umuzi wakhe une statue se se se, se aeroplane phezulu eroofini, hlezi kuphithizela ama bodyguard laphana. I once one of them, angelinye lama bodyguard akhe lo baba lo uZanate Modi. You can google him, ukhona everywhere, nala ku TikTok ukhona. Bengimgada laphana eminyakeni between 2020 2021. I once one of the bodyguards kaZanate Modi. Lalela, ngicela ukukuphindela, uPaul O'Sullivan usebenzela uZanate Modi. uPaul O'Sullivan uyena owa introducer uShadrack Sibiya, em introducer kuleli India ekuthiwa uZanate Modi. Leli India ke linabangani balo ke lisebenza nabo kulento yama drugs. I think ba u3 abangani balo, bonke bahamba ngeemoto zama 20 million, 50 million and even 100 million. Ayikho inhlobo yemoto abangenayo. uZanate Modi ke yena ke ubuye abe ilenhlobo eganga gangile ke, ethanda ukuracer, ethanda ukudlala ngeimoto. Unjalo ke uZanate Modi, thanda nje ukuracer, uyilonhlobo nje ethanda ukudlala dlala ngeimoto. Ispare time sakhe nje uspenda ekudlaleni ngeimoto, uyaracer ngokudlala, hayi serious. Ukuzwe makukhuluma makukhulunywa ngetycoon kuwo wonke ama drugs cartels ala eMzansi, ngiyakuphindela ngithi ayikho engaphezulu kukaZanate Modi. Wonke asebenzela yena, bonke abantu bama drugs la eMzansi baphethwe uZanate Modi osetshenzelwa uPaul O'Sullivan. Ingakho ke uPaul O'Sullivan e against uMkhwanazi, elwela uSibiya isigebengu esiwumngani wakhe.